Hawu. Sawubona. Yaphila. Ngiyaphila njani? Nawe khani wona khona ngivuswe ikhona. Anda. Ngomnyama. Ngifayile ipost ebusuku. Sifike. Babonile ukuthi angivuli sekuyena. Kwenziwani lapha kulelo nga? Seni futhi. Angizeni sahle. Leli base bamba. Bawo lo nto hleli nazo. Usakhuluma nefoni omunye usaphumile. Kuyafundwa. Yep. Kuyafundwa. Kuyafundwa. Kanjani? Oh, ngithi uyafunda ukhuluma nefoni. Ukhuluma nefoni. Haze wengivimba. Mina ngifonela nini yona? Kodwa Anza? Ngifonela nini mina wena? Ufonela nini? Angazi ntombi nini. Hayibo. Nomineni. Libelo angathi nomineni. Ngizokufonela kusasa. Sasa. Uzomchallenge ngani ke phela lo seceleni uma uzofuna kusasa. Phela ifona manje. Anza? Uzomnika kanjani inselele lo seceleni uma ukuthi ufuna kusasa? Hawu uvebe khona nje. Akube khona kusasa uzofona nakusasa. Phela ngibona kusikhathi sathi ukuthi naye ethe bekuba nomuntu akhuluma nawe ubukhuluma nomuntu eceleni. Uzokhuluma nobani? Cha ngoba ekhuluma nomuntu lapho. Nawe ubukhuluma nomunye eceleni udonsa ifoni uringisa. Naku nje siyakhuluma namanje noma ufuna wena sikhulume efonini straight ngifonele. Hayi phela la isezweni la. Akufani ngisebalazweni la. Ngisebalazweni la. Akuphephile kangana. Naku kuthiwa engangithokozela amagundwane. Makunda. Kuthiwa ngangithokozela. Asazi-ke lapho akasazi akazi noma ngathola. Hayi ngiyenqaba. Enqaba. Uyithatha apho lo nkulumo leyo. Ngihlezi nje ngoma video yakho. Yazi nje masula ngathi-ke bakusukela. Mase ngile live. Yabo nje ngoba ukhuluma nje ngathi basukela ngathi akuwena. Ngithanda lokho sho ukuthi wena ungenza kube lo muntu ngibe original. Ya yahluka phela ngijawu manje. Kulo wamuntu lo yaya waseMadrid. Ya phela lokho futhi usungakubona emjondo la phela. Lo suka futhi. Kukhona nje kumina lokho. Kukhona nje lokho kumina. Kuwukuthi phela nakho kuyaphela. Wena lapha? Ya ngisemsebenzini. Semsebenzini. Hayi ngiyakhonto eyodwa mina. Kanti uyi-security ngempela. Yami account magatsheni. Ngiyabona. 78. Ngisecurity ngempela le nto ethi wena. Ngibona yona ngempela. Ya? Bengizongena ngasikhathi Angizwa.
Ngithi yilo umuntu ombona amavidiyo ngenani. bodyguard manje. Hayi ngiyabona. Lamakhundane ekhina ngawa phela. Ngizange ngizengene. Ngicela wacishe wafika. Usabothe umgandile kanje iyashiyeka. Wacishe wafika. Uyawasabi namakhundane. Ngakhuluma kalula. Uyasaba. Asho ukuthi phela sengingawacelela kumakhelwane phela ngibona. Nalo futhi uyayazi ingwele nalo. Ngizwa? Nalo sicini wazi ingwele futhi. Kuba Lo hleli naye. angazi noma uyayazi ingqondo? TikTok. Ngakayazi. Nangifuni leyo. Angazi mina uthi abantu abanjani bangayazi ingqondo. Bese ngasho ngoba yazi. Ingwele TikTok. Hayi. Kanjani? Mina yazi mina content bangayicala ku Facebook mina content. Mina ngodwa ngikwazele lana TikTok. Bayasho. Hayi namanga Bathi udlala. waqala ku Facebook mina Ngicala ngikwazele. ku Facebook. TikTok zibengani? Nazi ngizengene. Umtshele phela uhamba ukhuluma eminyango phela sezwa ke manje Hayi sezwa. Ufayele ngila speak phone. Why ifake phone la speak? Angazi. Hayi. Alensizwe yadiza khona ama account. Phela account. Nawe uyakhokhisana. Anzwa? Hayi dad ngathi. Nawe uyakhokhisana ngizokhuluma ama account lapha imali esendwayo. Ngisazi. Wejibelela wena. Mangiyovakasha. Ngithombe siphi? Kuyadepend ukuthi nginawo imali. Kadipend. Manje Manje bongenayo izinto lapho. hayi. Uyayifaka phela ufuna ngivakashele. Ngithi ke Uthi ungafuni wena. Hayi. Fana uyiboleke wena. Hayibo ngeke. Hayi iyafakwa nje imali yokuza. A1. Hayi ngifake kubule emuva mina hayi ukuze Iyafakwa. ungakafiki nosiqiniseka naso uzofika fanele qala ufike la qala. Asifanani phela. Ngizokubona kanjani lokho Anzwa? ungakubona kanjani lokho kumuntu uthi akafani nalo muntu owaphila mekhono waphila. Ngiyabonga msukela. Hayi bokuthi iyafakwa nje imali. Khona yini kwindawo okhipha imali lapha emakhaya ba usemakhaya nomthelo lokushini. Khona amakhaya khona ilokishi ayibo khona isikhothi nje. Ucape bwana Oh, isikhothi angiyazi le ndawo mina isikhothi sakho. Entshezi. anginayo i-account mina la yabo. Khona lekho zeshendo lezo ndawo lezo. Hey, Yabo? uyazi eMorifi? Anginayo i-account enye mina. Hey lo muntu uba umsindo lento ayikhulumayo uyabona nje ukuthi Ngizongiphathela mina lapho. anamba ukhulumela ebhoshi lapha la lihlala etoilet ekhuluma. Kodwa uba umsindo cha uba umsindo. Uthi asiyasiza thina sikhuluma kamnandi kanjani. Tshena ukuthi bawushini. We. Abala. Hayi ngidlali lokhu no indlodwa lapha. Ready for it. Hayi hamba ukhamba ukhulumela embhedeni hayi. Mina. Hawe mangazi nawe ma. Ngithanda ukuphazanyiswa ngikhuluma. Ngiyaqala ingqondo engakwazi ukushare. Khona uthi uyaqala ukubona ingqondo engazi ukushare. Ufuna ngishele yini? Awumbuzi. Hayi ngizoshelelani? Ngoshelelani into yami? Ngoshelelani? Into yakho. Ngoshelelani? Uthi ngiyenzelelani lo nto leyo? Angizoshelelani?
Akaphendule phela ephumula obala shit. Uyashare into yakho. Iyathengwa imoto yakho. Uyithenga phela uyithenga ngabili. Ngazi ukuthi masiseke yakho imoto mina ufaka upetrol kuphela. Akaphendule. Mina ngizondiza ngifike lapha eMtshezi. Zimali imoto esiwa. Kodwa engakithi ngeke kuvasha intombi kuvasha indoda. Asiyazi lonto le. Ngabe ngiyafika manje umthetho wangakithi awungivumeli awungigunyaza ukuthi hambe intaba ngathi ngiyintombazane lokho edabula amazwe ngakithi ize ngapha. Khona uzofana no-limit. Yini nje lokho limit ngoba lona security weyiculela. Hayi. Akanawo ubungweli lo enginawo mina futhi. Icula kamnandi limit lapha. Hawu. Yini nje efanayo la. Wona yibona into ayishona. Phela abantu besokulezi ekhaya bekuthoko busoko ugcwele emehlweni umuntu into usayibuka ngomthongo yonke into. Ngoba kuyi weekend futhi abantu izinto bayibuka ngotshwala. Wena ukhonto uyibonayo lento abayishona. Ayikho. Ngibona. Ngiyazi ukuthi yini asuke bemuntu eyibona. Akaqala lo muntu usho lento yakhe. Kanti umuntu oyedwa yini? Hayi kufanele umuntu oyedwa. Wabona ngilife nje ifana nolimit. Shuthi ufana naye ke. Hayi yini pho yilokhu isho yena lento. Ayibuyena yadwa yini ngani? Awuyena lo. La sohlala khona mfana wami kusho utshani ekumile tshani. Ngifalisa nolimit. Nawa amajolo ongqulungu. Ulimit wapi konje kanali? Bakhona amajolo ufuna ukuthini? Ngiyabuza. Ngamajolo ongqulungu omchuno. Omacingwane. Ina lapha. Lona ibonge ngaka kuyithakazelo zenu. Hayibo. Ibongo lezo. Ungqulunga isibongo, umchuni isibongo. Phela ibongo kwelapho kubona phela kumini ithakazela. Hayi ngingqole ngempela amajolo. Amajolo ayehlangana izinkabo amajolo yabona. Mozala amajolo impela yini kuyancane. Owakho amajolo uyawufaka uThuvi. Ini? Uyawufaka uThuvi wakho amajolo. Hayi ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani. Chaza ukuthini? Izosanga kini lezo. Angiyazi lonto le angiyazi. Le ngiyazi ngiyacatha usho yona. Cha ngisho isazelo mina. Hayi. Angiyazi nje njalo mina. Ngicabanga mhlawumbe sikhuluma ngento engafani la nawe. Phela amazwe afani, mhlawumbe ithakazelo ngakini enye into. Hayibo kanjani manje? Lelo gama olifakayo alisebenzi lapha la eKazakhstan. Igama lisebenzi. Sebenze endle lelo gama lelo. Igama lazi molapha lokhu izekhulula. Molahle le ntaba. Akulona igama lingeyithakazeleni nelo. Akulona nje. Akulona. Mhlawumbe uphambukile, isizulu sakho ngiyasiza siqosheme. Mhlawumbe uphambanisi, ubufuna ukuthini? Ubufuna ukuthini? Bengibuza. Khona noma lokhu majolo afaka le nto leyo. Ukhona. Hayi ayikho nto leyo. Wase Eastern Cape. Khona la eKZN. Hayi ngeke. Omajolo nje omchuno. Olembe. Phela ngithi kuyahlukana. Hayi awukho umajolo. Awukho. Ukhona. Shuthi nowakho uyawufaka kuThuvi, shuthi ukuyema kumajolo wodwa ke. Awukho njalo. Awukho, yabona lo njalo mhlawumbe uthola le ngakini. Ukhona boko. Ukhona okuzakhela ke lo akona umajolo ngempela lo okwazi ukuthi ibunjiwe lonto yonke ngempela le. Majolo nje ongqulunga. Ongqulunga omacingwane. Yabo. Omthuvi khona lapha. Ayi mhlawumbe phambanisa nezibongo zakeni. Hayi mina ngeke ongqulunga. Hayi ngeke. Hawu igama engako. Awusihlonishwa kabi thina. Sihlonishwa kabi.
Nali-ke likhona-ke kodwa esibongeniseni. Hayi ngeke. Ungqulunga isibongo okukancane ukuthi ungahamba izwe ungasitholanga. Noma yiphi isigodo sambayo ukuthi ungangathola nje. Noma esodwa hayi ngeke. Anjani? Ngithi indawo ilokhu isibongo esikancane ukuthi ungahamba indawo ukuthola sekho lesisodwa. Umajolo. Oh, majolo utholakala yonke indawo. Ya umajolo omchulu umacingwane ngeke. Kukancane. Futhi umuntu owumajola uba active nje, yabo. Yebo. Khona umuntu wamajola lapho wambona wena osiyothongwane. Hayi bayiqhwaga kabangala. Ya, umajola ke lapho. Ongqulunga ke lapho. Ungqulunga akachazelwe nje into engazwakala. Yebo. Isisu. Sapatrola la ungaboni sokumnyama. Ibheke phi indlela yakho vele? Ya patrola ngithi uchenje wena ngisekho ngempela ni. Ya patrola. Bengibuza phela ngibona ikaphi sungalifakile. Hayi ngithi ngiyona nje lento ukuthi angitshelwa mina ukuthi njalo ngifuna ukuqoqa ukuthi siyabanda manje ikepisi ngizongisiza ngani. Lesi sigqoko sizokusiza ngani sona? Hayi imibuzo eminingi 100 question. Ningi imibuzo yakho. Ningi imibuzo yakho. Akusigqoko si right lesigqoko lesi. Hayi ngeke ngisabuza lutho ngiyaxolisa. Cha. Patrola njani ungapho. Ngamkhalisa ngusaliyo. Ngomdlala kanjani usaliyo ngikulive madoda. Iyenzeka ukudlala ingoma ukulive. Haya angazi impela. Akenzeki. Ngimdlala monguthi emcimbini wasaliyo madoda. Hawu. Hayi. Uyahamba emcimbi wamaskandi nje. Uyahamba. Dance. Hawu. Kufanele ube gita ngoma lami. Ngobani? Cha phela nami ngicole izingoma zokudansa. Uyacula ingoma zokudansa? Yeah, ngicula zokudansa. Okay, ayikhulilanga zokudansa. Utshona ingqondo uyilandele. Ulandela kanjani ingqondo ungazi ukuthi ingqondo ibuye iciko? Mina ingqondo ngisuke ngiyawadlula lawo mavidiyo ngike ngibone nje ulapha e-studio. Ngiyawadlula lawo mavidiyo ngifuna lawo mina ahlazo ngihlekisa. We kanti uyabheka kanti. Mina ngisho ngise-studio kusho ukuthini ngoba phela nakhona nje ngisuke ngizobe yimina nje lo muntu engisenguye. Wena nje wabona i-mic wabona i-studio shuyi kuyadlula. Ngiyadlula mina ngifuna use-textini. Hayi angisebenzi kanjalo. Angisebenzi kanjalo. Hayi kungaphindi uyaze lento leyo. Ngiyaxolisa. Kungaphindi uyenze lento leyo. Ayenziwa-ke lo. Hawu ukuthi wena uzokubona ngiseteksini. Hayi ne. Shuthi phela ngifuna ngime endaweni eyodwa ngibe isigxobo nje ngingathi ngithuthuki nje la kuwena. Cha phela Fanele ugegetheke nje kuze kushona ilanga mina-ke ngime nje. Hayi. Fanele umuntu omlandelayo umbuke noma sezama ezinye izinto empilweni umkhuthaze futhi hayi indoda. Yabo. Wena nje ufuna ukuhleka wena nje kuhleka uzusuzeke okunye nokunye akusenandaba ngakho. Hayi. Ngiyichitha leyo nje ngihlaba ngehlekisa. hayi ngeke ngize ngisayenze leyo nto. Hawu yena umlandelo oqotho wena hayi. Kuye nayi babuka nje. Ngiyaku-invite mina mangi-live. Sifuna ukugegetheka nje. Ungafuna okunye okuyinqobela phambili. Okuyinqobela phambili. Hayi ngiyayichitha indaba yakho ngoba ngiyehla nje impela ngehla imoto ihamba awu staff. Hawu. Uzuyasho impela ukuthi wabona nje ngise-studio yadlula. Uthi nje uthi hawu ingwele yenzani manje lapha ake sibone ukuthi kweminye imikhakha umngcwele bukhona yini lutho. Hayi. Futhi wena nje mongaze ngesitele sodwa emjondolo usokamukela sona kuphela. Mase ngiza nesinye ushaya indiva. Cha phela hayi kanjalo.
Wena wajwayela into eyodwa nje. Ugoqile nje Ileyo uyisinto nje. Usihlazimelela uba ngaka nje ube isigaba. Manje lo muntu uqedile ukukhuluma nefoni seba umsindo endlini ke manje. Aze ngihlupheka nje. Weshe. Hayi kunzima. Hayi lo shuni wakho khona uzama ukulungisa kancane. Hayi ngizolungisa futhi ngempela. Khona uzama ukulungisa kancane ukuze izwe nje linje yilo shuni beni la. Yabo nje mangiphuma sengibuka ama video Nkosi yami ngizowabuka wonke. Khona wazi ukuthi la ukuhlaya kwakho omunye umuntu awumkhokheli ngesinye isikhathi. Lokho sokahle kuveza ukusha ilokho sesizomkhokhela fanele wazi kanjani. Social media into yokukhulisa noma ekubeka ebalazweni ukwazi ukuthi ukuveza izinto ezokwazi ukuthuthukisa umuntu. Manje uzojoyina hayi ngifuna ukuhleka indawo umculo sho uchaza ukuthini ukuthi singadle ekhaya kuhleke wena. Yonto iphinayo. Ngakho la ithawu nangi lo muntu ongihlekisayo ongichithisa usuku nange sezama into ezokwazi ukumsiza naye ngimeseke. Into enjalo sifuna ezweni. Yabona? Hawu. Hayi uyacula futhi hayi mina ngifuna ukuhleka umsangano lo nje. Vunenzeni hawu. Mathotha. Ekugcineni ingqola inamahlele emjondolo yasineke. Kodwa ekugcineni futhi wena mongibona la ngizama uyadlula futhi wena. Hawu ngiyaxolisa kodwa. Cha yabona izwe fanele ilungiswe madoda. Shey indaba uyaxolisa. Sengisho nako omunye umuntu ombona enza content. Mina ngisike phela manje mhlawumbe. Hayi lo muntu cha ukhulumela efonini yakho. Yabo umuntu mawukhuluma izwi liqoqo. Ukhulumela eceleni ngathi ukhulumela efonini. Ngempela mfowethu uchangele. Uthinti yona lephuzo lithintile. Iphuzo engihlezi ngifisa ukulungisa kubantu ukuthi umuntu mamazi le content ethize mase uyitshetshe uyilonto kuphela. Nawe unamaphupho. Khona umngwele mina akuyona into engiyiphuphayo, into engimina leyo. Yabo. Into engimina segazini, but umculo into nami engijabulisayo. Yabona? Yebo. Yeah, into engijabulisayo. Nomuntu ozongibona nginesmile, hayi ke mina ngifana le content yayo mjondolo. Shuthi mina fanele ngamayi, wena fanele nje ungibona ngisemaconsini ngiphethe amabhakede. Akufanele mina ngithuthuke ngimaye. Hayi. Akusho njalo. Cha ngisasho wena ngisho abantu nje la ku social media. Hayi mina ngeke mina ngithanda icontent uhlezi uvela wedwa. Kanjani ima hawu ngeke ngisazoshaya ihaki mina. Hawu ngeke bafowethu ngeke phela. Hawu manje bafowethu. TikTok awukhokheli nje isent. Yabona akukhokheli nje isent. So mesizama izinto ezokwazi ukuthi zifake imali ekhukhwini. Sekani ngisuka ukuthi hayi ufuna ukuhleka kuphela. Sinake iqhomo zibe ngaka mina ngisho nje isent. Yabona into leyo. Ngiyayibona. Yenza okugodwa man. Mawuthi ufuna ukuhleka nje kuphela izemjondolo. Khona uzobona uma usuzemjondolo uzobusukwazi ukungeseka ubone cha umadoda. Lenzo ngeke lo mjondolo efanele uthuthukise ithi kuvala amaculo kusala mbala. Ayizonto le. Fanele uzemjondolo uzodlula amagundane khona uzobona ukuthi kunjani ngidlula ingoma zami. Manje siswakho lo. Yebo. Hayi ke shuthi yena lo yotazinga. Laba nibethe ingubo naye la yena obedidisa la udidisa abakhongi bami lapha. Masuzolobolana? Yena obedidisa abakhongi bami lapha. Hayi yena. Bona phela nako fanele unyase noma ubhozo uthi ibhozo wami uzobona umnyakazi ngalo. Asikwazi abakhongi ukulokhu ukukhomba into umuntu oyivaleke ngubo. Uzamke. Ore kube nesayini oyenzayo lapha. Bandele ngani? Ngambelazi. Udale. Umndeni wakho ungalele ngani lapha? Abalele. Sikalali. Yini kwenzakalani right? Sirai. Hayi madodana. Hayi kodwa yakhe yathetha ngoyinda uyathetha noma uyena ofithisayo. Uyena ukhuluma nendoda lo. Engasiyona indoda. Oh, boyfriend. Umngani wami. We.
Wow. Manje nawe unawo lokho ubholo bangani. Mina Hayi ngcono. Ngcono nje. Ayikho nje inyamazane ezizwana nenja. Kuphethe kahle. Uyintombazane. Hayi ngeke khohlwa into wena ekhuluma kanje. Ayikho ke. Unebhesi vele umngane wami. Hayi ngeke ukhuluma ngani amabhenki phola ade ukhuluma ngawo wathatha. Kwenzelana nama-account. Ayikho. Ayikho zingasinto intombazane imali nongoqo kami mina. Hayi mina abangani bami bangiphi imali. Imalini. Noma malini nje ngisuke ngiyifuna. Ngeke ayikho. Yana nje ibhenki leli lodwa nje lindayo imali liyakuthina. Lese bafanele. Ngeke bafowethu. Awufanele phela nishintshe nesitayela futhi kungene ey'ntweni enye into ukuthi manje kube yini lokho enisitotosayo. Angeke. Anifuna ukuthuthuka nisayibambe ngesidala. Hayi ngeke. Njalo thuthuka. Sayibambe ngomthetho omdala. Hayi ngeke madoda. Thuthukani niphile lokhu kube yini manje nisitotosayo. Yabona? Hayi thuthukani bafowethu. Hawu. Koze kufe thina kuphinde kuzale iy'ngane nama hayi ngeke bafowethu. Hawu. Okhokho bokuyibona abadonsa kanzima. Lokho omkhulu badonsa kanzima. Baba, ithina futhi. Hayi bafowethu ngeke. Kuthukani. Hawu wawungibuza nje nginani imali yokugibela. Nginayo imali lokho yokutazinga. Siningi yokuthenga igilosi. Igilosi injani lapho sawuthi usekhona, yabona. Ngeke mina ngiyanga ngiyichitha. Nangu nje uyasebenza. Ngifuna lapha nendawo mina ngeke. Hayi bo. Yini? Akumona abantu bakini. Akumona. Yini abayifuni ngenkomo? Angibazi. Bazosebenza la umuntu ngithengela ikhavela sebiza umuntu la. Kodwa lethi cishe ugesi la ngisayakha lento. Kodwa mase kuthiwa la sokuthiwa manje ke nakho sokuphuma le uPintazingi izibizo la useyabiza amakhavela ubiza iginci la. Kodwa nje ngifisa ibhojozi la ngisayakha lento. Ngapha ngiyazi ukuthi ayibongo yakini endala ke lecishe ugesi. Yebo yona impela. Lilo kade la. Hayi shothi ayihambi kahle izinto lapha la kakhona. Sefuna ukuphazamisa thina kwasihamba kamnandi la. Manje sikhitshela ke imoto eza ngakini lapha eThekwini. eThekwini? Uyalontunja. Ngicathi uma usuka eThekwini ngicathi usuka eThekwini uye ePMB. Uma usuka ePMB uza straight lana ke esikhothi. Usikhothi kusondela naseMaritzburg. Ngizwa? Usondela naseMaritzburg. No, akusondele kodwa akhona amateksi. Ayimalini moseMaritzburg. Ngizwa? Hayi shothi awuzumbela. Ayimalini mosuke lokho eMaritzburg. Hayi ukuthi angizwe. Naba bethanda R105 hayi ukuthi angizwe ngiyacabanga yazi. Manje yini pho ufana ku life mode ngicabanga izinto phela. Ungena ku life la ngoba ayikho into lokho busy ngayo. Manje ufuna usula ku life awusekho futhi ikhanda lakho la ku life ucabanga ngokwakho futhi manje. Hayi bolutho. Uthi malini ke ukusuka lapha eMaritzburg? Uze la Scott. R105 mina ngazi naba besho la kuma comment. Kanti wena akazi unyakazeni lapho lokho awesidindisa lapho nje akazi unyakaze nje. Ngiyanyakaza phela. Ugcina nipho ukuzocheka legagasini. Bo eThekwini kade nje ngagcina ukuze eMaritzburg ngisanda ukugcina ukuza nje. Awusasho umsifike eMaritzburg ngoba mina ngisondela eMaritzburg sewuqhela. Hawu kodwa bengizoshophi. Awu nakho nje ushaya ngilandela. Hayi sengizosho ke manje. Usuzosho manje. Hayi. Yozani ningi manje kodwa ngiyabiza wena ngeke wengifa eMaritzburg wena. R105 usaya eMaritzburg. Uzosuka eMaritzburg uze ngeke bafana bakithi ngaphelele emgaqweni hayi ngeke. Na kodwa uhlala ePinetown? Ngihlala ePinetown. Weya mina ngiyasaba nje lapho. Usaba wezwa ngani Pinetown? Kuthiwa nani Pinetown?
Bayanqumana. Ayikhohlwa ke phakathi engakini ayikho nje. Ngempela hayi abantu bayanyamalala lapho. Ayikho yona indawo engozi eMaritzburg. eMaritzburg lapha engekhohlwa indawo. uMaritzburg uDodo wendawo. Pinetown hawu naye ayikhohlwa ke small town lesa esithule kamnandi kabi. Lapha kune security lapha mhlawumbe wagcina kudala lapha kune security epatrolayo lapha mihla namalanga. Futhi ke moshithi uze kumina. Hawu. Ngihamba nje ngo-1 ebusuku. Uthi nje uzeke ingqwele. Ya, ngihamba ngo-1 ebusuku. Yabo kubazi ukuthi ngihlala eMahosi. Manje lama video usuku kephi? eMahosi. Ngisuke ngisemahosi no mapho nasematekisi. So ngiseThekwini. Sikole ngisafuna ukufika eMaritzburg manje. Ngifuna ukhohlwa eMaritzburg manje. Maritzburg. Kuthiwa kukude ePinetown kukude yini nase-Crozet Logistics? Hayi angaze Crozet Logistics, ngaze Pinetown. Yebo lapho ubani futhi okhuluma lento la ama-comment. Hey la kuma-comment kuthiwa ikuphi lapho? Hayi angaze lokho logistics. NgisePinetown nje Ema-truckini. Hayi angazi lapho. Mina uma uqeda u-toll gate nje. Uma udlula u-toll gate nje. Uphela yokuqala nje ngijika lapho. Off-ramp ePinetown nje ngilapho. Awu futhi uma udlula ku-toll gate yayibona imjondo ile ngemaweni lapho ile ngey'ntabeni so ikhona-ke eMahosi lapho. Uma udlula i-toll gate uyeThekwini. Hawu. Manje umuntu kade agcina eThekwini kusuke kunemnyama ngangalazi ulwandle. Kufanele ngokugxumisa amagagasini lapha. Ogxumisa mina. Oh. Okay. Udisenze phela manje sama ingilo igamenga manje. Onakele manje. Uyazi kaNdengezi? Ya ngiyazi kaNdengezi. Yilapha kaNdengezi ngisho nje ngoba sisePinetown la itshela imnyama ngale kosanti. Ya. Yini kaNdengezi njani? Yini khona bayabuza la kuma-comment. Ayiyo mbuzi wena ufunda ama-comment ngikhuluma nawe ngibuza ngoNdengezi ngihlamba uthi kaNdengezi. Phela bayabuza kuthiwa ngibuze. Ngoba manje ngitshela mhlawumbe kaNdengezi elinye ikhaya lakho mhlawumbe ubuyile kulona sengijhawu nakho ngathi izinto ziyalunga. Kanti nawe usabuzela abantu. Nawe usabuzela abantu. Engikhohlweni ukubhala OP la. Ithi all in order. All in order. Sikasile. Lo bebuza usakafuni nje ukuduka ingagade ebuza. Uthi afuna ukuduka? Ulapha phansi ufuna ukuze ePinetown. Ufuna uze ePinetown? Manje akafuna ukuduka. Uzoduka kanjani? Pho uzoduka uthi mina ngaze kaNdengezi. Hayi angizwa into ayisho mina. Angizwa nje ngokuthi mina ngiyazi kaNdengezi ngeke saduka ke shothi. Hayi. Ufuna ukubona engozini. Akaze awubona bafowethu. Hawu. Hayi mina ngeke nje. Wena uzofika ke impela ke wena. Udaba lakho sizicela kahle. Hayi kodwa la uhlala kude. Ungeke ngakukhuma. Hayi. Ngaphela wonke umholo wami. Susa wena yini? Intombi kumele ihlale kude. Hayi bafana nomsindo kini. Yaqala umuzi nekhesi kanje. Mase ngibosibala kulowo muzi lo engashintshi into engikwenza nje. Naye ke ngithi ngibosibala lapho ngikhona sekhishini lo umsindo. Ngilobolile. Ngeke. Uzobuya ufunani la? Hawu phela khona usibala ukuthi ulokufikile lapho usibala. Amaganandoda. Hayi amaganandoda manje. Yini leyo manje? Ngikhuluma ngosibali mina. Ufikile usibali lapho ekhweni. Awona futhi phela kwamanye amakhaya usibali
uyafika ekhona ezomayela lapha elawini lakho ezokumayela egcekeni uyafika manje ngifikile lapho niba umsindi ngiyagebuza lapho naye ngivumane phela mase ulobolile ufike lesigaba sokuthi uyakwazi ukuthi isimo sesingahambi kahle egcekeni ushaya umthetho uthi asiphele emzini yabantu ya molobole waqeda phela hayi ngeke awumolobole kahle uyanikwa igunya lokuthi ke mkhwenyana uma kuthi noma yini ke eyenzakalayo la usunethuba usunemvumo ukuthi ukwazi ukuyilungisa hayi ngeke kodwa futhi aninawo ama-table manners lapha kini angizange ama-table manners aninawo yabona kwethu mokhuluma okhuluma nesihambi ngisho uhleke yabona nje kancane ungasuveza amahlazi ekhaya ngisho uhleka noma nikhuluma ngoba manje mina angihlali lapho kodwa sengiyasho ukuthi hayi lo muzi kancane uzuqede lokhu uzuqede khona umuntu oyisihamuka nje mina makuthiwa ngifuna ukufikisa inkomo uzoletha kanjani umsindo lo nje ngathi wena kuphela right lapho hayi ngiright vele mina ngiyakubona nje yazi wena kuphela right lapho abanye hayi ngeke bafowethu hayi ngeke ngiyafisa ukubabona abantu abawumsindo ngikhulume nabo oyedwa wabo nje ilo kade umbona abangumsindo hayi bayihloniphe ingqolela abantu laba yazi abazi ukuthi bayini hayi ulive angizange ingqolela bayihloniphi neze ingqola abayihloniphe futhi hawu abayihloniphe abantu yona ngidlala ingoma engcela ngiyeza ngidlala amavidiyo la uzodlala nini ingoma zami ingoma lokho badlala nini uzodlala nini ingoma zami ngizodlala khululeka wena awu macingwana awu ngithinta enyini uba ngumsindo hayi banomsindo ke la endlini ke ngiyaphuma ke mina hayiphuma emini ayikho lana hayi ngeke ngishintshe indlu usukile lapha lokho ekhishini kade bakho umsindo bakulandela bezokuba ngomsindo ngizosuka futhi ngeke ngale bengilandele abuzogcona nami iqoboke lapho uzogcona nami nje iqoboke lapho uzogcona nami ngqonake lapho ngoba phela usukile ngoba umsindo ekhishini manje sebe la kuwena bafuna ukuzwala kulayo babathi bangumsindo omnandi yebo ezikude ndoda esimali lesi hawu ngeke ngilonga hayi angithanawo nami nebhetri ke la ngeke ungamnayo ibhetri ngeke kuba umsindo lapho angizange yabona phela siyaxhumana nawe hayi nanti hayi ngoba sisazokhuluma khululeka ngoba nawe uyazi ngiyathemba ukuthi ungasekho hayi ngeke ngilunge lapho cha kodwa ngizobe ngizayikuqongelela la angizange wena ngoba uhlala kude phela uzohlala isikhathi eside yani ngeke uthathe isimali sakho kude yani mhlawumbe isikhathi esidangakanani hawu noma isonto phela kusuka kude hawu usuka kude phela ngeke ufane nomuntu esuka le usuka kude kufanele uhlale uphumule lezi zinto uhamba nje yabo uthi ungizana nokudla lapha uyakwazi ukupheka ukupheka uyakwazi akonke khululeka uyabona wena ngibonile ukuthi hayi ubizele izinto lezi abafana hayi hayi bye ba umsindo okay bye bye hayi wena magundane hayi
Duma indlebe. Hayi. Khiphile bafethu ingwele, khiphile ingwele bafethu ikhiphile. Nanku la ulinke kwibhayo yami bafethu. La nje kwibhayo khona nje la. Ngasesithombeni sami ku-TikTok uthi lapha kulink. Ukukhiphela lapha ke lokho kuNtazinga ku-YouTube. Ukukhiphela ingoma enzengwele. Sule camera hayi sule mokunjani camera ibe mahliphili kanje kucaca. Icaca. Kade ngesule ndayisebenza. Fanele nje uyilight ingilight. Leyathi khanya nca uyithathe kanjani. Inqondo ikhiphile mfowethu. Abantu abangene lapha kwibhayo yami bengene kulink oya ku-YouTube lapha. Ilali ingoma zengqwele. Hawu. Hayi kade ngihlaba ngihlikiza le ndaba ukuthi umuntu mombona enze enye into wena usuyadlula hayi mina ngifuna into ethize. Hawu wena nje ufuna kuhlezi kuneswa wena nje. Omunye umuntu ukuthi kufanele uthuthuke hayi wena ugqiza iqakala lokho. Ufuna kuhlezi kuneswa wena nje mone stress uzosineka uhleke la emavidweni nami. But mase ngithi nami cha ake ngizama ukuthuthuka ngoba phela nabantu bakhona bayangeseka. Hayi wena usuyadlula futhi uma ubona amavidiyo ami ngizama. Hayi. Angimfuni umlandeli obheda kanjalo. Bheda umlandeli leyo. Bheda siyazama lempilo ngeke uhlezi uhleka igameko zengqwele. Iminyaka iyahamba kufanele kube khona into esizamana kufanele sivuka makithi. Manje mozokona uzothi ufuna kusinekise wena nje kushona ilanga. Shuthi na lokho amakhaya kithi angavuki ke manje. Ngoba phela nje ukhona useke ingqwele. Awukwazi ukuthi na kuzofela isikhathi ukuthi ingqwele idinga isupport kuwena yabo ngoba nawe ikwazi ukuhlekisa ubone usuku lakho liba ngcono mhlawumbe ukhona ezinye izinto okwazi ukuyigwema noma mhlawumbe udlula kwizimo ethize ngendlela mhlawumbe imiqondo sokukhathazeka ngakhona nawe ke phela buyisa phela hawu nangu umuntu esezama buyisa phela ngeke ngihambe ngicela amashomi la nakho ke lokhu indlela nami lokhu kwesekwe ngicela ngakho ngento eright yabo ngoba phela sifana khona okwaziyo ukuthi ecela imali straight awungiphi imali naye ekhange Z2 umnike bese bakhona manje ngathi ingqoleke sithi hayi ke lokusizwa sicela ngale ndlela uthi hayi naku umculo sisebenze umculo lokho estudio mase sisebenzile sinako umculo sicela ulalele hayi nomculo nokhona usuku unjani usuphekiwe nawo yabo hayi bafuthi ngeke igxeka kanye leyo nto leyo igxeka nje lo nto leyo awukwazi ungiseka ngoba ukuthi wena kufanele ukusineka wena nawe yazi ukuthi khona sesikhathi ukuthi ukwazi ukuseka umuntu awukwazi ukuthi usha ama followers ako 400 bonke lana nje bafuna ukusineka nje akekho nje uthi hayi ke awu ngeke lensizwe uyangihlekisa noma kanjani mayikhipha ngizoyeseka noma content zami ngiveza isalon mothi nesalon ngizoyeseka mothi content ngiyiveza ngiyidayisa ngizoyeseka ngoba nami iyangichithisa isizungu hayi ngeke ngiyanqaba ke nje bafana bakithi hayi ngeke bafana bakithi abukho umsizwa lapho hayi abukho umuntu enze comment phela hayi mina ngifuna nje ingqwele lokhu mayihlekisa hawu shuthi wena mengikhipha umculo nje wena ngishethi ngiyasangana shuthi ngoba ngiyazi umculo egcinene mothola abantu bakuseka uyakwazi ukukhokhela but lokho uhlekisa wena akukhokheli yabo akukhokheli ngoba ngizwe ngingasho ukuthi ngeke ngisakuhlekisa so ukuthi nje wena uhamba leso sikhathi uyodlala ingoma lapha ku-edeke inamba ikhulu into yengqwele kuphela mase uyaqhubeka uyahleka ukuhleka uyohlezi uhleka umngqele uyohlezi wakhiqiza amavidiyo omngqwele uyohlezi usineka lapho siyagarantiya lapho kodwa leyo mculo uthi ngikhiphile ngoSpotlight usuke lapho ungene kwibhayo uhamba udlala umculo wengqwele mokhona umazi wamfowethu ingqwele ikhiphile lapha ngoba ukwazi ukushare ividiyo yami uhlekisa omunye umuntu kanjalo mase ngikhiphile zisa omunye umuntu hayi le ngqwele ihlekisa sikwazile ukucula awunazi nengoma yayo ilalele lapho siyiphusha ingqwele yephambili kwenziwa njalo empilweni kwenziwa njalo mengikitaza usineka nawe uthathe sakhe isandla ungifake isandla ekwaphe ungikitaza ngisineke nami siye phambili
ngoba mina lento engisuke ngikhuluma kuwena ayingihlekisi mina yabo ayingihlekisi ayingichithisi stress noma ingqondo ayinaso stress kodwa ayingisizi mhlawumbe ukuthi ngilaphe ke endaweni ethizeni ukuthi mina ngithatha ivideo ngakhuluma ngomngqondo bami ngoba mina ngizokhuluma ngento engiyiphilayo ngesikhathi umngqondo into esegazini ngiyisekho ngibona ngiyapatrol ngiyisekurage so ayikho into ehlekisayo kulokho kumina into esuke ngiyiphila ngihlale ngijondola amagunda nanqikutobhoza imihla namalanga ayikho into ejabulisayo lapho yabo kuwena mhlawumbe into osungayiphili moyibona ivele yakuhlekisa enzani mina ungijabulisayo ukuthi ngikhiphe umculo ngoba ngiyazi ukuthi umculo ekugcineni uma ukwazi ukuseka kahle uzokwenza imali ekugcineni iyathuthuka impilo ke lapho ngoba into ebalulekile ngoba yongihlala mhlawumbe imva 10 years ngayiphuphela nami la ko TikTok ngaphophela into ka TikTok nani into ephelayo sengaphupha nginalutho hawu lo muntu wathena abalandeli abanga so kuwena futhi usuhleba lo muntu yazi waduma nabo TikTok enabalandeli umbheje inkosi yami usiyahlupheka kodwa ungafuna ukuseka futhi wena kanti ungafuna ukuseka nje wena lana yabo kanti ufuna ukuhleka kodwa mase ingqondo sisokola futhi sokuwena manje futhi kodwa ingqondo beyenzana nakho kodwa inabalandeli abangaka kodwa ayenziwa le nto le bafowethu ayenziwa seka bafowethu seka mina ngishaya ivideo ukuthi ngiyabona nje ngikhathi endaba amavideo ngithi hayi ngoba khona abantu abalangazelele ukuthi ke bebuka amavideo engqondo khona umuntu njengamanje mhlambe oyikhathazekela ukuthi yazi mase ngibuka ivideo engqondo ngisineke la lento yami ngathi ukuthikameziseka ngithatha ifoni ngiyenza ivideo thothi angithandi ukuthanda ukuyenza ngalo video leyo yabo kodwa ngenza ukuthi abantu bejabule kodwa mase kukhipha ingqondo isizama izinto eziyaphambili hawu siyadlula ivideo idlulelani uyidlulelani ivideo ngiyihlaba ke leyo ngiyichitha ke leyo apho into yenza ngisho hayi mina nako omunye umuntu nje uthozama ungayenzi lonto leyo ungayenzi lonto leyo hayi ngoba nawe ngekuthanda enziwa kuwena ngeke nawe ukhale emathonsi ayenziwa lonto leyo cha nje ayenziwa khona ukuthi le nto ayihlukene nokuthi sabangani la siyazwana ngiyanithengela ngenzela yonke into kodwa mhla kushoniwe ekhaya noma kunento ekhaya ekufanele ngisize kuyona sinanyamalala hayi ayifuna ungabe udodo umuntu uzothi ekhaya sokuthisa ngidinga usizo lenuke manje akusemina mhlawumbe ngininesa ngokudla usuyaqala wenyamalala futhi wena hayi qhamuka futhi angikubona uqhamuka ekhaya umfowethu awusiyakhalisa awuhlangane ngehlanga mfowethu yobe yabona qhamuka ngisho izibo zizimbi kumuntu ungaqhamuka kumnandi kuphela mfowethu qhamuka ngoba siyenyameni kamayimayi qhamuka ngoba siyeyimayiweni lapha hayi awusalike lapha umphathe lapho awulothe ngiyangishiya manje mase kulunga izinto kodwa mase kiwale sokuthiwa nakho ukuvena inkinga lapha sekufanele kuhlanganiswe la kufakwe embengeni ukuze kuzokwazi ukuthi kulungiseke lesimo phela khona izimo esingayibike esingamemezi ukuthi hayi ukunto ethiza yize empilweni zethu khona izimo nje ezenzakalayo singahlelile okudinga ukuthi kube nabantu azokuseka ukuthi hayi mfowethu nasi imali ethiza awuzama ukuthi nikwazi ukuqhubeka niphile yabo ibe umuntu onjalo umuntu ophila nabantu hayi bo umuntu ukuthi wena wathi nje hayi ngeke mina ngifuna hayi ngiyanqaba moyisimayo uhlobo njalo umuntu esifazane umuntu esifazane lo muntu ngempela ugcina semaya kakhulu manje wena ufuna ukuhlezi nje ufika nje kumnandi kulo moment emnandi nje wena waqala ngathi uthando sokuqala ukushwaqa manje sokuqala ngempela kufanele kuvela ukuthi ngempela ke manje siyathandana kuliwe hawu uyabaleka soyabhora wena sofuna kolusha futhi olusha maqala ukuthi liyehla nalo selibo original uyabaleka futhi ngeke bafuthu bafuthu animele into yini bafuthu ngiyanqaba kakhulu kuyingqwele zinqabisana ungiphoxa manje ngihlaba lento yena hayi ngani ungibhoxa manje zinqwele hayi kwenziwa nje zinqwele akwenziwa yazi mina amavideo lawo sengwenze mhlambe unyaka osibili ogcwele manje ngwenza kodwa lokho umculo akuthathi ngisho isikhasha mhlambe ngakuveza nomculo mhlambe lo nyaka mhlambe enyakeni nakhona angikwenzi isikhathi eside la umavideo lambala kodwa usebenza ngathi hawu into yenza kancane wena bese ngiyenza usufuna nje lo ngenza le nto leya awusasho nje hawu Nkosi yami nazi ingqwele ithuthuka sizame ukwenza ngayo indlela impilo ngompilo yancenge phela bafowethu siphila ukucenga impilo siyencenga impilo bafowethu sithembeni nokuthi hayi ngoba nikhona imisebenzi niyabona ukuthi bafowethu siyakwazi ukuthi nani sinijabulise nihleke nithole indawo nizoyixoxa yabo nithole indawo nizoyixoxa emateksini lapho uthe uyibonela ingqwele lapha
Isiyenzeni kodwa masikhiphile usasho futhi kubantu usukhiphile usaxoxa nje kubantu uthi hayi mina ibona ingcwele futhi siphinde yakhipha lapha hawu lo muntu madoda asagcina ngamavidiyo sephinde wenza ukuthi uyabona ngoba le muntu umtshalele thuthuka umuntu umtshalele thuthuka umtshalele futhi yawu hayi bafowethu ayi ngaba ke lapho kufana ngiyanqaba ngikhalela ngathi ngipatrola ngihlangane nawe lapha Chana nawe uthi hey ngibona ngidlula ividiyo yakho umculo mase ngiyakuphisela ngedongipiri hlala nawe ngipatrola lapho uthe wena ngibona ividiyo ucula lapha ngayidlula mase ngiyakuphisela ngedongipiri mase kuseni lapho sokufikela lokho umthetho ngithi hayi bokusigila mkhuba lesi ngithole nje isigila mkhuba sijombo oyifence lapha ngasebhula ngaseqeda ngazi ngoba lona isecurity wona ngekhala over ngoba kuyinduna kuze khala over uthi all in order kuyimanga meyeka muthi induna ntambi yangithusa ngokho umuntu oyopatrola khala umshini yabolungu manje to angibuze mfowethu angibuze ukuthi phela anginankinga notshwala mfowethu anginankinga nabaphuzayo anginankinga nabavemayo sibonge lapho elakhe idube sibonge lapho elakhe mfowethu uthi usebuya khona lapha kungcele kungulokhu umuntu azenga kudonga impilo ephini uthi sibonge lapho usubuye koba umculo wengqwele but nabo ubukile bafethu abakwazi ukuthi bayibona ividiyo ingqwele ithi ikhiphile bahamba ubuka sibonge bafethu lawo bantu la ubenza iqiniso mfowethu ngoba ukubuka umculo akuthatha so 5 minutes kodwa lamavidiyo abukayo amahora ingqwele ikhiqizela wethu ujabule kodwa bese nje ukuthi nje yabona sibonge bafethu umculo mfethu ngowenza ngolwa ngawo ziphuka izandla bafethu into le nto le mfethu into engayithanda kudala ngiyenza futhi kuhla bona uqale ungibona sibonge lapho eJobes bonge lapho eJob nawe eJob ngemoto yakho le hamba ngayo quba ngayo mfowethu quba ngayo ala ngeke uhambe ngayo le moto wedlula kweJob lapha emakhaya ekulunga phela lapha le indawo zehlelayo lapha iyogonqoza yoshona ezantsi yoba nje ezantsi lapha ngeke kulunge lapha ngeke kulunge lapha mase nje ngithi ngideliver lapha emakhaya ngideliver ipizza lapha emakhaya uyophelela entabeni uyothela ulokhulele phezulu kwepizza lapha hayi izimpilo zendawo eJob lapha zimpilo zendawo udinga imoto ngempela lokho ngempela lama defender lapha ngempela la ngeke ubuye uphile lapha kiye emathezi into zomoto ezincane yinani hayi lapha ayibuyi lapha angiphathi ngoba likhamezela linje uyothola phansi ehosheni uyothola imoto yakhe ivele ehosheni phansi igaxile ehlahleni lapha kweJob ngoba fanele sithathe amachance kasehle kodwa ngafanele sibe baningi emuva sigqishe lapha kuyona sigqisha ngempela emuva kule moto yakho sigqisha hayi lapha ngeyahlata besigqishe ngempela ngoyibhalansile ngempela uma ngeke mehamba nepizza kuphela ngemuva umasolokohlo ngale eweni masolokohlo uthola le eweni ushaya ividiyo useyiweni uvele eweni lapho abantu bake bathi TikTok abakusize kodwa ke bafowethu asisekeneni bafowethu ayenziwa lento le ingqole ikhiphile bafowethu ikhiphile ingqole ingoma ezu5 ingoma yabo ikhiphe studio sayo futhi yabona emngozeni record into futhi naye esafanele ithi ikhuliswe nayo ikwazi ukuthi manje indaba lokungena phansi kwabantu manje ayinto ngisayine indawo engapha ngisayifuna lento leyo yabo ngifuna nje nami ukuyikhulela le enkulu nga yabo ngisayifuna nje nabo ngisayena la kube yabo nje ukuyikhulela bathi nami nje ngeyami indlela emngozeni record irecord le one day yabo one day irecord leyo mfethu eyodlizizwa ninto bese ngishilo yabo one day sibonge lapho Job eziphethe awumbulela ngamaflower sibonge lapho Job waseBhayibhelini ke lo Job sibonge lapho Job waseBhayibhelini mfethu awathi fana no Job sibonge lapho enkabi sibonga mfethu sibonge shuthi khona umuntu othe hamba umdeliver imbala le moto yakho uyilanda la ngemuva uncozo la kusona ezothiwa zideliver mbona ke hayi donza wonke iflaha le mbali
lokuyiphosa nje sibonga mfowethu sibonga lapho ejob yabo bafowethu nje ukusekana bafowethu hayi into eningi ukusekana nje bafowethu yonke into edingalayo ingqondo yohlezi ingqwele iyohlezi wakhiqiza amavidiyo umngqondo usegazini kumina busegazini umngqondo akuyona into engiyicabangayo ngilala ngibheke phezulu nginwaya intshebe ngiphuma nje la busegazini ama blue chick yabo sibonga bathi khona ingoma ezintsha ezidansayo ngiyabona blue chick ise EP endala le kodwa khona nje EP esanda kuphuma izolo ngolwesihlanu ebusuku change mengaphosisi yabo so kufanele ke ukubheka EP entsha mfowethu afanele ukubheka EP entsha mfowethu uthi nje uthi intaziye ngithi idonke ipiri EP nokuthi kanjani mawunqanda ukubhala ngena la kwibhayo yami ibhayo nje la TikTok ngikhona ulink kwa YouTube lapho uzokukhiphela ngqo ku YouTube wami yabo isapho ku YouTube kwamanje kodwa izofana nakwesinye indawo mhlawumbe insuku eziqhubeka ngitshela futhi sisivelini yabo kodwa nje bafowethu umculo ngizowenza umnyama kubomvu ngiyawuthanda umculo mina angenzi ngowatshe mhlawumbe ngaqala ngenza icontent ngiyacula umculo wona ngawenza yonke angisegoli leyo mina ngobona uBig Zulu lapho yabo yonke angisegoli mina ngobona uBig Zulu nonke abase Dubai no Black Diamond yonke angisegoli ke mina leyo into yangifisa egoli afike egoli angishaya impilo hey akagcina ke sengithi hayi cha umuntu akafese mase ngibona hayi kubi iqhomo ivele ngaphandle ungangiboni nje lokho sengishaya ngeqhomo iqhomo ivele ngaphandle sekwazi ukuyibala imbambo ishike mani ulala ngekhekhe ulala ngentazinga wona amatazinga lawa amakhekhe lawo amashumi lawo ulala ngekhekhe lodwa ulidla ikhekhe lelo hlisa ngamanzi phela usuku thenga ugiyana segoli leshumi engaka lidle lodwa phela usuku yabo sangena enduneni la sinduna sangena ayiqala icontent nakhona ngiyiqala nje ngikhuluma ngenkinge ngokulamba kwasegoli manje kukhona umuntu osekhona khona amavideo ngokuqala ngaqala nje ngikhulumela ngokulamba kwasegoli futhi lapho nakhona ngaqala sakusakaza ibhola ngoba ngangithanda ukusaza ibhola futhi isikhathi esiningi yabo ngaqala ngayoyikhuluma ngokulamba ukuthi yalanje egoli imjondolo wara ngikhuluma nje ngento eyenzakalayo ngokulamba ngempela ukuthi ukungaka ukudla lapho kuyongiwa ngempela awusana udle nje ushaya lokudla intaba ungasho kubona umuntu ngale yabo udle umngozi EP mfowethu yabo manje usuwazi umngozi EP usession lokho nentazinga nedonke ipiri EP khona idonke ipiri EP manje khona lokho idonke ipiri sine EP yayo na le yamanje donke ipiri EP session idonke ipiri EP yabo ingoma esanda kuphuma lezo idonke ipiri EP ulinkwa ula kwibhayo ulinkwa lezo ngoma la kwibhayo ibhayo yami la ngazi inike ibhayo ngalelinye igama kodwa la nje la esazo sithombe sami la khona link ka YouTube wona ezokusa ngqo kulezi ngoma lezi ngisanda uyikhipha yabo isaphuma ku YouTube kuphela kwamanje kodwa sengiyifaka nazo indawo izovela ngihambeni kwesikhathi ziyaphuza ukuveza ingoma lezi indawo lezi efakile ama distributor lawo yabo ukusekana bafowethu ayikho into ukusekana mina ngeke mfethu angikwazi ukuhamba ngikhangeza ngicela amashumi ngithi yongiphi ishumi mfethu donate wala angikwazi ukuyenza ngiphiwanga angisho wrong kodwa ngiphiwanga indlela engikwazi ngayo ukuthi ngenze kanje ngikhiphe noma ngenze ukuthila abantu bekwazi ukuthenga noma bekwazi ukuthi bengiseka lo ndlela nje ungena nje ku YouTube idlala ingoma nakhona leyo ngoma nesho ukuthi uzoyithanda ikhona yedwa impilo oyithanda kuzona yabo usuyisekile ingqalo usubuyile ingqolo lapho usuya futhi mawuthi uyabona cha isineke lokho isihe sakho sikhulu uyishare ulink na WhatsApp bakho hayi ingqolo ikhiphile bafowethu ufaka lo video ehleke sami usufaka ulink nasi ingqolo ikhiphile impilo iqhubeke phambili singakuthokozela lokho singabonga yabo singabonga nje kakhulu bafowethu sabonga sokungqulunga impilo nje kuphela futhi ezanyayo hayi into impilo bafowethu impilo kodwa nje engigcobayo futhi ehlikizayo ngabikho ivideo edluliswa ukuthi kakhulu hayi ingqondo esenzi lokho engilindele ungasho nje kuma comment hayi ubuye ngqole futhi uyenze into ethize ngiyithanda yabo kodwa ungagxili lokho engikwenzayo manje ngoba awusazi zathi ukuthi ngikwenza isho nje ukuthi hayi nento ethize ngiyithanda mhlawumbe le content ethize mhlawumbe ematekisi ngqola hayi kufanele uyibuyise ngiyithanda nawe yabo uma ungakhuluma ukuthi le ngiyenza iyabheda ngithanda le cha hayi
lapho uyageja ke lapho uyageja impela ke lapho yabo ngoba phela izinto engisuke ngizenza nami ngisuke ngisibona isidingo sazo yabo kufanele wazi lokho ukuthi wena nje lento ngisuke ngiyenza ngisuke ngisibona isidingo sayo wena ungasho nje ukuthi cha lento ethiza cha nawe wayithokoza kakhulu angibuye ngiyenze nayo ngizoyenza futhi kodwa ubungeseka kuloko okusha engikwenzayo yabona ibungeseka lokho engikwenzayo okusha kodwa nalokho kudala nawe usungasho ukuthi hayi mengithi ngikhiphile hamba ubuke ngoma uyidlale uyilelele ngisho ukuthi umculo awuthandeke kodwa akulisti usungisekile usungasho ukusho ukuthi hayi ngicela ngibuya khona lapha emculweni wakho umnandi okay siyabonga mfowethu ngicela phela ubuyise nale content ngiyayithanda so ibuyise content iyohlezi ikhona kodwa khuluma egameni lokuthi usubuya khona lapha wayeseka ingqwele lizobalwa iview lakho nawe ukuthi hayi khona useyibuke lo yedwa libali ikhulu into engqwele ushaya usubscribe lapha ikhulu into engqwele kuphela hayi into eningi ngoba ngiyazi ukuthi awufollow ingqwele kuphela wena khona noma umculo omfollowayo khona noba nomfollow manje masukumina senze umculo ngathi awuthandi manje siyacula ingqwele umculo uyawuthanda wena nawe abanye abantu uyawuthanda uthatha ama sound uyayenza mase kwingqwele wena sowuthanda umculo manje wena awusathanda ukudansa awusathatha ama sound abantu hayi musu wenza ngathi ubuka amafitha engqwele kuphela emhlabeni wena ubuka amafitha engqwele ubuka abeculi ubuka abani hayi manje musu kwenza ngathi mase kuthiwa ke ingqwele iyacula wena so ngathi umculo awuthandi wena uthanda ukusina kuphela emhlabeni pho ngophuma lami la izingoma ufuye ibukelani zona ayenziwa lonto leyo bafuthi ayenziwa futhi lonto leyo ukwesekwa nje bafuthi engicela kunina weseka nje futhi ngikuzama ngikufaka emqondweni ukuthi ngisuke ngizama ngisuke nginethemba futhi ukuthi kuzophumelela ngoba ngiphethe nina yabo ngisuke nginethemba mase ngizoxoxa wena futhi usho khona into oyithandayo ongayithandile hayi ngayifasha uyifala comment leyo ngayifasha uyifala nje uzucomment uthi wena ufuna into ethize kanjani yilo lento oyifunayo futhi mina fanele ngiyeke konke engikwenza ngiyenza into oyifunayo support lokho engikwenzayo mase ke uyakusuggesta ke ukufiseke nalokho ke okuthandayo wena hayi mfowethu ngiyacela nangelinye ilanga ubuyise leya content ngayithanda khona nje usanda ngicela lokho ucela ngini mangithola ethiwa ngibuyise nale content le yezitori egameko lezi semjini ngayibuyisa futhi ngoba kunankinga nayo yabo kodwa ngoba mfethu bese buya khona ukulalela ingoma zami anginankinga ngizoyibuyisa kodwa into ekumina lento ngiyiplan ngayenza namanje ngoba igameko ziningi emjondolo ziningi igameko ezenzakalayo mihla namalanga zenzeka igameko iyaqhuma abantu yabasobozela ingqwele yabo ukuthi nje kuphela impilo ayihlezi ngento eyodwa yabona yabo hlana abantu abahlukene yabo asikwazi sokuzokusiza akusho ukuthi ngokugxeka kwakho wena uwedwa sekuzokwenza ukuthi into engathandwa yabo sosingazi ukuthi yini yabona ezosiza ephambili so ezama nje ukuthi kube khona into ethu ngeke hlezi kwezinto eyodwa yabo ufuna uzama into eziningi ehlukahlukene awazi ukuthi kuphi okufika mhlawumbe ngingene ebantwini kudlulele njengalento esomatekisi nje iyona ifika ngena kubantwini edlulela ngempela yabo nomculo ngokunjalo unganginiki ithuba wena uthi hayi ingqwele hayi ngiyamna ngithanda mhlawumbe iphumele lento yami usuyaqala sengiphumelele manje sengidla umsakazo nje hayi ingqwele kanti impela iculo ngempela ngisupport nje khona nje lento osayibona abantu bangayibona nje khona ungisupport wena uthi hayi ngoba ingqwele le bafowethu iyakwenza ungijabulisa nama ngiyeseka musukulinda ukuthi ngize ngidlale umsakazo ngiyimawe nongiphasisa shuthi lapho la awulale umculo ngokweqiniso why ufuna wena ngize ngidlale umuntu othizeni ngiphasise wena ngena nje ulalela ingoma musukuthi wena ufuna ngize isound yami setshenziswe umuntu othizeni uzongiphasisa kuzuma uthi hayi ngosho uculo ngempela nakusiphosto utira ngiphasise nje wena nje ukhona nje hamba uye lapho uthi lapha ku YouTube lapho udlala uthi hayi ngizwe ingqele lithamba kanjani ngifelise wena ngiphasise wena musukulinda abanye nje hayi ingqele ngiyanqaba ke nje lapho bafana bakithi izinto manje ayisenze nje akudala ukudayisa ama CD kwenzakalani nikhona khona la unathi idatha likhona awu yonke isiyenza khona la efonini umuntu umseke nje khona ngo2 minutes usungisekile wadlala ingoma yami waphinda waqhubeka no live wami usuphuma ku live wadlala ingoma yami washare wenzani uqhubeka futhi abuyela ku live sayikhulumela okusheshsha nje impilo siyilula kanjani
Nawubona usebhizi manje ungathatha ufike uyisave lapha ukuthi ukwazi uyidlala usithole isikhathi. Uyabo? Impilo isilula kanjani. Ayisiyakho excuse ukuthi mina yabo. So nje bafowethu hayi kabi. Ingcwele nje inqaba lokho ukuthi musana ukukhetha ama video, musukukhetha ivideo. Musukukhetha ivideo. Musukukhetha ivideo. Kakhulukazi la ngibona khona ukuthi ngenza ngingajwayele ukwenza yazi ukuthi lapho ingcwele iyazama ke. Khona into ezama. Ngisho uyabona nakho ngimakethe into ethize. Noma ngimakethe into ethize. Yazi ukuthi okay ingcwele nakho sizama siphinde siyeseke futhi. Yabo. Awu. Akuthi nje uzocushela nje le video ezokuhlekisa kuphela. Ngeke ngeke ke phambili lapho bafana bakithi. Ngeke siye enhlobo ke phambili lapho. Lapho ngeke bafana ngeke siye. Sohlezi ime ndawonye ke lapho ngeke siye. Mase siphinda abantu abanjalo bona mahlezi belinde into evuna bona kuphela emhlabeni. Ngeke bafana. Ngiyalichitha nje mina ayikho into engizoyenza ngaphandle kokungichitha. Nazoke lapho siphavwe nazoke. Anguqalanga umculo lo nyaka mfela ukuthi kulo mina ngokuqale 2016 umculo. Anguqalanga umculo yenyalenya lo nyaka. Mhlawumbe ngashona nokukhipha futhi angiqala ukukhipha kulo nyaka. Ukuthi nje ngiqala ukukhipha sekunama followers kulo nyaka. Kodwa nje mina into yangisegoli nani umculo. Umculo baba umculo kade waphushwa baba. Kade waphushwa baba. Kuzanya. Understand-eka ukuthi ayinganayo lokho abantu abasilandelayo. Manje khona abantu abasilandelayo. Inqwaba yenkumbi. Konke lo muntu ufuna ukusineka nje akho nje umuntu ofuna ukuseka. Abantu aba 400,000 ngiyale. Akho ngisho 100,000 ukuthi nje hayi ngeke la ufa khona ingqolo siyafa nathi. Imingqolo emizamo lokho nathi siyakhona soseka. Hayi. Umbhedo phela lo. Shuthi lapho awunabalandeli uyihlalele lapho. Mozolo nje ukusineka nje phela ivideo yakho. Kodwa uma ngiposta la ngithi hey ngeke izinto zami ayihambi kahle uthi hayi ngeke ngifuna ukubona le video la kusineka ngakhona udlule. Hayi. Ingqona yomuntu iyaphila bafisha inezifiso namaphupho. Yabo. Inezinto nje naye ifisayo ukuthi iphumelele nayo nje ukuze ukwazi ukuba right emini lokho empilweni. Sesijole sijabulisa kwasami ukuthi awunaka umntana abedlala emsakazweni awu madoda Nkosi yami. Yabo. Sijabulisa kwasami. Ngesala kwasami ngeke sizwe ukuthi uhlekile lohlekiswa ivideo yamasazi. Kodwa nje ukuthi sizwe ukuthi awunanzi ngomntana amdlala emsakazweni lapha. Hawu. Cha umntana nami phela odlala pha amakhelwane. Umama lo uyazazi ingoma zami ngiyamnika idlalela. Yabo. Ake singoma umntana wakhe idlala nomakhelwane idlala ubani ingoma yomntana wakhe. Ngoba naye ngisho ukuthi isifiso sakhe ukuthi engibone impilo yami ithuthuka kuze naye ikwazi ukuphamiseka lokuyinikela kwakhe esikhulisa kwabe ngekho engayisoli ngakho nje ngabona amathumbu ngamosha isikhathi sami ngamosha lokhu umngane bami ngakhulisa lezi ingane buka manje yabona zimba ndawonye ziqhwanda ndawonye fanele nayibone mfethu imvuzo ukuthi elahle ubusha bakhe ngenxa yokuthi ekhulise thina lokho ngeke kwenza ukuthi lokuhleka nje nakusineka kuphela yabo kuzokwenza ukuthi sisekane kokwenzeka ke lokho noma kanjani saba sami sojabula yabo ilokho nje bafowethu ngikhiphile EP enengoma ezu5 ngiyadanzwa kuyona yabo lokhu Ntazinga ilokho isihloko se-EP Ntazinga yabo isihloko se-EP nje iDonkeyberry EP isihloko se-EP iDonkeyberry EP ulink wa YouTube ukhona la kwi-bio yami ukhona awusibonge lapha isikolokolo zasamdlala ingoma zengqondo sibonge mfethu sibonge lapha ngivele usibonge akuzolika mfethu nama ngafuna ukuyivuma kanti boyivuma abhlungu sizivunywe abantu lapho ke kube sowenginga mina ngisho abantu bakithi abantu muthi nje into yami awuyithatha kancane ngisakuphushela yona kanje ngisho thiwa sengirathi kufanele ngiqhubeke ithatha kancane ngoba ngeke ngithathe serious ngoba usuthi usubone hayi ngeke ngithathe serious mina kusinawe la izinto zami ngithatha kancane mase qasa kulungalunga usuyaqa ngiyibona ukuthi umuntu ade ngafuna ukusekela umuntu uqala ngathi kuyalunga sekubona mhlawumbe ngathi khona ukulunga sefuna umfisharisho sefuna usefuna manje ukuba sengomeni nawe usefayi
Iba sengomeni nami khona manje nje ngiumasaka kunje. Uthi ufuna iba sengomeni nami. Khona kuyimanje zinje. Ngiposti WhatsApp wakho khona zinje. Ngoba phela ingoma emnandi ayishintsha ukuthi awungazi noma mhlambe awukwazi ungibone ngicula ingoma sizoba yimbi. Ingoma emnandi nje bona. Ngesikolo uma ulusile. Khulile mfethu, khulile. Dlale bathi idlalele phezulu khulile. Uyidlalele phezulu, bathi uyidlalele phezulu. Asamba bathi uyidedele nje bathi uyidedele. Sesayithini bathi ngisayithini ngiqaphile. Ngisayithini ngiqaphile mfowethu. Kuthatha fanele ngiphume la ngizama ukwenza ama-video. Ngibona ukuthi ngikuphushana nomculo wami bafowethu. Ngoba into ebalele ukuphusha manje umculo. Uma ukhiphile ijoko osunayo njengomculo ukuthi uphushe umculo wakho, ngoba akekho umuntu ozokuphusha umculo wakho. Ngoba ngingasayine indawo nje ngeke ungabhane ezithi sisayine phansi kwazi ukuphusha umculo. Fanele siphushele thina, sithembeni naye kuloko. Ngozi iphini. Iphenja mfowethu Oscar segolo iphenja mfowethu lokho iDonkey Piri sesho ukuthi iDonkey Piri EP iDonkey Piri EP mothi lento lokho ikushonisa lena le ngena kulink ulink wami ku YouTube ula ku bio yami la ka TikTok na ku bio ka Facebook ngufakile ulink lapho ulink ozokisa lezi ngoma ekutshela kuzona yabo la nje ku bio yami ngezansi kwesithombe la TikTok nje la ngizoyibona lokhu link ka YouTube ungena kona click uzokhipha kulezi ngoma yabo ayibo hayi ngizama nasengazeni nasuke ngifuna ukuyethunjini so ngifuna ukuyethunjini ethu ke mfowethu yephi akomqoyi sayama sidele lapho noma ngeke into jambile sayinese dabenhle Njambile into jambile ngifuna khona ikhaya into jambile naka auntie lapha ko Oscar into jambile ngofika ukuthi phela indaba endala kodwa nje awungofika into jambile into jathulu itshenda kanti jambile alivulwa ngabantu uvulwa inkonjane hayi ufika lapho mfowethu kodwa phela indaba endala kodwa ngelo December ngofika ngodlula futhi lapho Kraskop lento jambile ngahlala kusawu 8 rand ukugibela ngibona ukuvasha kusawu 6 rand ukusawu 6 rand ngapha 8 rand kuye Kraskop imali manje kuya ko 20 rand 8 rand ya Kraskop lapho bese sikhuhle ngonyawo bethi aqala ngqala ukuhamba ngonyawo sikhuhle ngonyawo lapha siya lapha kaStekeni sikhuhle ngonyawo lapha mana sika sesontweni lapha ufana sodla ubhontshisi wakho nerasi into emnandi ehle isiphundu ohlala lapha ukudla kwakho umnandi ukudla lokho ushaya ubhontshisi lapha jala bani angazi noma isekhona lento ekhanjwa ngengubo phathi ingubo lapha kuyesontweni lapha osonto lapha shaya ukudla lapha yabona khiphele ingwele lapha batshele into jambile lapho khiphele ingwele uyidedele lapha uyithumele ingoma zengwele lapha uyithumele lapha sidlalo lapha thavene lapha ngangizwe ingoma yengwele lapha into jambile yabona into jambile lapha ayifana uyidedele lapha ingoma zengwele uthi nje iDonkey Piri EP ziyadansisa lezi ngoma zimnandi ziyadanseka impela ngoba ku December ziyahambisana nesimo esikusona manje sizojabula manje yabo Donkey Piri EP isihloko sayo nje iDonkey Piri uzayithola izivumbu noma uthanda ukuthi ingqwele the commentate usearch lapha ku YouTube uthi ingqwele the commentate izovela ichannel yami ka YouTube so usubheka khona ke usuyidlala ke lapha zikhona so4 yabo ko Spotify nakephi zizophuma ke
lapho ngaba kusasa noma lesibili noma lesithathu lizophuma lapho ko Spotify na ko Apple Music nani konje sek YouTube kwamanje ku channel yami ngihamba uyibuka nje kuzona yabo manje inkundla hayi bese kuvalekile la angipatrol phela ngaphandle ngipatrol enkampanini kuvalekile la kunokuthanga nocingo oshokhayo la shaka omehlama ke la shaka la ngishalikile ngishaye nami la ngingasanakile shawuza uzobe kuhlunga inhliziyo dabuka inhliziyo mothi uyakhwela la shaka omehlama la shoka la osengene ngaphakathi impela ayisosefanele ngilwe sosefanele ngilo uma ucaka umuntu osejomba ukuthi awula gesi bengimbona sefanele ngilwe ke nje lapha ayikho into esefanele ngichaze fanele ngilwe yabo ngilwe nje manje uwe khona ngibona la ngafanele ngiyabona ginqa ikhamera ngiyakuyena ngikhala ngikhala ngisho we ngiyakuyena ngiwe ngo usejomba ucingo usho kuyaliwa manje ayikho into esazokhulunywa lapho yabo ayikho into esafanele ichazwe ayikho into esafanele ikhulu esafanele ngithola sandle ekhanda ngiyakuyena ngisho we ngikhala ngiyakuyena ngobhalansa naye ucingweni lapha qhumisa ugesi ngisiqhumisa ugesi ngoba phela usesemzileni wami ngokungemthetho yabona sefanele ngikhala ngithola sandle ekhanda ngiyakuyena ngobhanqa nocingo lapha besimaye fanele kuyena manje lapha ngimseyazi ukujomba ucingo oshekhayo kuyaliwa lapha sefighting lapho yabona ngoba ngeke safuna ukuphuma ngalo ucingo uzomele umshokhe futhi uzofuna ukuphuma ngesango sefanele manje ke elandwe imoto ke enkampani yami eseqondile sesebulelene yabona mangihamba la nje angicabanga into eningi ukuthi khona umuntu engase vele la phela mevela hayi bafana bakithi uyabona cishe ulive bhala ba TikTok kuthiwa violence yilo ingqwele ngibona cishe ulive vala kuthiwa ingqwele idingisiwe ka TikTok ishawa umuntu bebuka abantu twenza isihluku bebuka abantu ku social media barecordayo manje ke hayi la uthathe kakhulu security la valiwe nje uthimthaga yabona shoka umayimali ucingo shangisha igunda shangisha inyoka kugaxela inyoka la ishokhekile komihlama la hey ucingo lolu hayi wancika kulona nje unganakile hayi uzisihlama siphelelwa soma enqeni semjani shashunqa ijazi ubona intuthu iphuma la ngilokhu ngentazini iphuma ngengalo la ejazini ogqokile yibona nje ngishaya lento le ayenziwa ke into enjalo shaya nje ipatrol kuphela bafowethu shaya ipatrol kuphela nje owegazi umsebenzi usenza i-blood work lesilungu umsebenzi wegazi i-blood work dedele igazi kurelaxiwe shawa iphoyinti nje kuphela shawa nje iphoyinti nje kuphela sele lodwa nje iphoyinti kona amaphoyinti lawo sele iphoni lokugcina lelodwa laphansi elilodwa elisele elabane ela 12 o'clock ugadile yini lapho ngigadile futhi security ngoba ngisho lo sokubona nje ingole kwenza sokulokho enkundleni la i-security ngempela awekho amahlaya lapho i-security ngempela blood umsebenzi wegazi blood work dedele igazi kuona sisenqulweni ekusebenzisa senqulweni mangishaya isigebengu ngithanda ibhamu nani noma manje isibhamu senza umsebenzi ube mncane ube lula hayi kanti kufanele uyifikele ngisho ngichaza ngithi hayi ngibonile ngadonsa ngashaya kanti mangiyifikele mina ngiya isitori siba side ngichaza lapha ovuze ngithenga ngabona ngesithunzana ngayena ngiyiwe ngikhala ngithi awe ma ngikhala ngiyakuyena ngafika ngamhedela uvalelwe ngamhedela uvalelwe lapha nqana ucingo oshokhayo omihlama ngiyakuyena lapho yabona inkulumo iba nesiqi manje lo usanadonsa isibhamu amdubula hayi ayikho into echazayo etheni kubo inkulumo ebuyaphu nje
kanti mangithi ngithenje ngibone isithunzi ngayena ngisongena ngiyiqashanyana ngafika ngamheda nje lo uvalo ngamshaya ngabona lokhu umchamo wehla ngebhluke yabona lapho inkulumo yakho iyazwakala lapho cha kubona cha ingqolilwile la yabona manje sibhama sikuniki leyo nto leyo intshisekelo leyo nto kunela mfowethu unela ukhanga ngameshaya umuntu lapha nokushaya umuntu kuyibonus la ka security waye usumdubulile ayi sokunye lokho ulobhile lapho usujombile ke lapho jombile ke lapho manje yabona izindawo usazenzanga ngendlela ke lapho usujombile ke manje yabona hayi ukuthi khona uphula umthetho wanga kodwa ke nokudubula phela kunemithetho yawo ukuthi uyala umuntu noma kodwa phela sengaphakathi kunzima kodwa nakhona phela kufanele ukuthi uyalo noma mhlawumbe uphethe isikhali kodwa nje hayi ngeke bana bakithi fanele ukuthi uphethe isikhali wena nje hayi isibhamu siyakhulumisa fanele uyele nje inqindi nje hayi lapho uclean lapha ayithethwa lelo ayithethwa lelo ukuthi umukhenge nje ngendawana ayithethwa lelo uwenza umngqwele ubuduwa umngqwele the doing umngqwele kusho njalo abelungu sebesho kuthiwa the doing umngqwele mase kushiwo lapha seleko ekhanda nathi ushayiwe kuthiwa ayike isecurity the doing umngqwele kuphela ikhulunywa leyo ukuthi yozihambe kakhulu iphela nje la ematafuleni ikarate yande bhanqa namabonda manje ikaratela noma wayini bhanqa namabonda nje phela injawo nje ngicamela eminye ngicamela ngaphandle kothango ngoba kusatshiwe yabo is not asike isketi nje khona isketi mhlawumbe uvalo usenqene hayi ngiphefumula ngovalo hayi akusatshiwe alokhu uvalo enqene kwathi khwasha kuyaliwa uma security akudingeki umuntu ocaswa kusasa umuntu ocaswa manje umuntu olwa manje hayi ukuthi kufanele eze eshawe ngempama kuye mawuthi ukuthela funa umuntu olwa manje yabo cha lo muntu behleka manje useshaya umuntu khona la ya funa into enjalo kwa security hayi umuntu ocaswa kusasa hayi manje khona kusinekwa la sokusuke sokushaya umuntu khona la hawu sokushaya izandla ovisi usuthola ibonus ngokusheshsha nje ikhiphile ingqwele bafowethu ikhiphile ingqwele asingeneni kwibhayo bafowethu khona la ku TikTok ungene kwibhayo yami ungene kulo link ka YouTube uhambe uyobuka ingoma zengqwele hamba ola ingoma zengqwele idluse nakabanye mawuthi umusa wakho uyakuvuma ukuthi ukwenze lokho ukuthi uzumusa nokweseka kuwena ukukhola ukuthi ungakwazi ukushare lokho YouTube lokho link wami njalo ko WhatsApp uwenze futhi lokho Sele Mjondolo hawu ngosibone ekseni Isimayo ngosibone ekseni Isimayo